Manager sekamadodeni wona yathanda yini swaye. Manager sekama. Ngiyajabula ngoba sengikwazi ukuthola ifoni kodwa kungatholakali ungazi uzokutholaphi. Cha zwide. Kubuhlungu. Enhliziyweni yami. Kubuhlungu baba kakhulu. Ngikwenzile sasa ngiyaxolisa. Xolo dali. Mama into ebuhlungu kakhulu kuyo yonke le nto sasami impilo yami uyazi yonke ukuthi inzima kangakanani. Akukho ongakwazi, akukho. Mina kimi dala impilo kunzima yazi, ukuze ngibe la ngikhona nje uwena ongisizayo, uwena ozamayo. Angike ungixolele sasami. Xolisa kakhulu ma. No mina angixoli angisho lutho ngoba ngilimele. Ngifuna into engiyifuna ngifuna ukulungisa umuzi ehambe eyoboshwa. Eboshelwe izono zakhe cause mina angisakwazi ukuhamba, angisakwazi ukusebenza, angisakwazi ukwenza lutho. Nginey'ngane mina kufanele ngiyisaphothe nani nani. Manje nami ngicela ukulungisa ukuthi aboshwe. Ayikho uxolo lakhe engizokwazi ukuthi nginimukele njengamanje mina.